Sesikhona bafowethu. Sanibonani. Siyanibingelela bafowethu egameni likaJesu. Hawa Luke. Ngiyathemba iyazwakala kahle network yethu. Sanibonani indawo ezahlukahlukene. Sesikhona ngani zakwethu. Egameni likaJesu. Themba siyezwakala. Sanibonani. Kulo 4 minutes mphathi wami masibingelela mfangelo wakhe. Sanibonani. Namhlanje sikhuluma into serious ungahlala phansi urelax. Ukukhula spiritual. Siyabonga ama-gift. Madlamini, macingwane omkhulu. Minute awufuba fethu siyaqala manje uma lento yokukhula enkosini. Sanibonani enkosini. Xoxa sanibonani egameni likaJesu. Abasemakhaya basekanye naso. Minute abemathatha sele bese network yethu right ngizwakala kahle nibafethu.
Sakurat bafowethu manje right network. Lo mametambala minute elilodwa bafowethu bese siyaqala. Enjani network yethu bafowethu? Number one. Sanibonani. Ring light nje ithunywe ke mbafowethu kodwa ke siyoxoxa. Sanibonani bafowethu ngiyezwakala eradio network yethu bese sihlabele emapaleni. Hello nje. Hello nje. Loud and clear. Kusezwakala bafowethu, ngisezwakala kahle. Siyabonga. Wathi sivalela bese siyaxoxa ngenzowethu sekulate manje kulate manje ke xoxwe sanibonani egameni lika Jesu siyabingelela bafowethu kusihlwa Themba ngiyazwakala inetwork yethu izwakala kahle siyabingelela egameni lenkosi be greeted ngizwakala kahle bafowethu ngifuna ukuconfirma before umuntu ehlabele emapaleni ngizwakala kahle bafowethu siyakuzwa siyabonga kakhulu asibingelela bafowethu egameni lika Jesu sibingelela umzimba wonke kaKristu endaweni ezahlukahlukene egameni lika Jesu izulu lilihle Freehead kodwa ke ngoba lika Dumi soqhubeka sixoxe namhlanje sine topic okumele sixoxa lento yokukhula singabiza indlela ezahlukahlukene ukukhula enkosini ake sithi ukukhula enkosini mhlambe singathi ukukhula emoyeni noma yes ake sithi ukukhula enkosini ukuthi masikhuluma ngokufinyelela ebudodeni bokumazi uKristu kusuka kukhulunywa ngani. This is one of ama topic ayingozi kakhulu emzimbeni kaKristu most special abazalwane abakhonza iminyaka evangelini abakutshela ukuthi mina ngasindiswa ngo1960 mina ngasindiswa ngo1940 but u1940 bese ubuka yena u1940 awufanga. Now masikhuluma ngokukhula enkosini asikhulumi khona ukumemorize amavesi asikhulumi ngamagama amakhulu esiGreek asikhulumi ngokwazi ukuthi iBhayibheli abhalwa ubani osuka bani sikhuluma ngoku discover the purpose kaNkulunkulu ngoKristu uma fika emhlabeni ukwambuleka kukaKristu ngokuphelele empilweni yakho ukwehlukanisa kodwa bafowethu namhlanje ngifuna sixoxe ngenza kwethu ngifuna sixoxe namhlanje ebusuku egameni lika Jesu sengihambe kakhulu babonile abazalwana abaningi sibabonile abantwana bakaNkulunkulu kulezizukulwane sanamhlanje most of them makubangwa umsindo la kubangwa ngamagama esiGreek kubangwa ngefellowship kubangwa naso zonke lezi zinto ongayichaza yet uKristu akakabunjwa phakathi kubo nalo abamkhonzayo bakama understand ngconywana izinto abayi understand ngcono ba understand amasonto ba understand ireligion nama domination abakhonza kuona nabefundisi babo ukuthi bagcotshwe kangakanani. Some of those people ubezwa mabethi athi mina ngifuna ukufana noPaul, umunye athi ngifuna ukufana noMoses, umunye athi mina ngifuna ukufana noDavid. It's when you realize ukuthi laba bantu uKristu akakambulwa kubo abakamazi uKristu lento yokusonta ikubo lento yokusonta ila emakhanda abo
Hey bafethu kodwa ake sixoxeni kanzakwethu ake sixoxeni ukukhula enkosini ukuthi masikhuluma ngokukhula usually kuleli limi lwanamhlanje kulezizukulwane sanamhlanje uma ungakhuluma nomunye umzalwane uthi ibandla esihlanganyela kulona liyakhula abasuki bona ukukhula basho ubuningi benamba kanti lo limi lweBhayibheli manje sikhuluma ngokukhula ukuthi ibandla liyakhula sikhuluma ngokuba matured ekwazini uKristu ngcono kunendlela understanda ngayo before ukukhula lokho kokunye kwanda kwabantu akusikhona ukukhula masikhuluma ngematurity sikhunyela ngokufinyelela noma ufike ebudodeni uunderstand izinto zikaNkuluNkulu ezenwa kwamoya ukuthi uKristu ambulwe kuwe ngendlela ejulile engaphezulu kokucabanga nokwazi kwakho. That's why ke uma uJesu ebuza abapostoli ethi abantu bathi ngubani bathi sibazilwa abantu bathi abanye bathi unguJohn uMbhaphatisi abanye bathi unguEliya abanye bathi umunye wabaprofeti wesethi kodwa ke ngoba sesiphila isikhathi eside mina nani niyangazi nini hayi ngoba abapostoli bebengamazi ukuthi abahamba nayo uJesu bebekwazi lokho but the question ukuthi sekwambulekile inkinina noma senifike to the level yoku understand yokwazi ukuthi ngubani mina noma ngidla nani noma ngihleka nani noma do you know ukuthi niyangazi ukuthi ngubani wasethi uPetro ke no wena unguKristu indodana kaNkuluNkulu ophe konke usethi uNkulunkulu no uJesu wasethi kuPetro hayi uhlala ubheda Petro but this time around uNkulunkulu kwambulele ukuthi mina ngubani. Ngifisa sifunda u1 Corinthians chapter 2 verse number 7 kunezinto efuna sixoxa eserious ekukhuleni nesekwazini indodana kaNkuluNkulu uKristu nokuba uNkulunkulu uKristu ambulwe ngcono kithi njengabantwana bakaNkuluNkulu. It's when you will realize ukuthi masikhuluma ngesonto ngoba isonto alimenza umuntu azana noJesu. Isonto alikaze laze lamenza umuntu azana noJesu. Isonto it's a place la khona kunabantu abapractice iart yokwambula ubuthakathaka nezono zabanye abantu kodwa bona bekwazi ukufihla zabo. That is a religion, that's a church, not the church actually. Angangachaza kodwa le synagogue la sigcwele khona sonke la khona si practice ukubangcwele si practice ukuyiphatha kahle yet we know deep down enhlizweni zethu ukuthi siyafana nalabo abantu abathukwa la ngaphandle because kuwo wonke amasonto esikuwona abasambulela uKristu simazi ngconywana kodwa sambulelwa ukuthi ubani founder yebandla laqala kanjani kwakwenzakala le akusisizi ngalutho ngoba uma nizostudisha ngozwana ningastudisi ngoKristu ngeke kunilekelela ngalutho. We don't care ukuthi uzwana welala kuphoyo yenzani but what we want to know, that's what umpostoli Paulo athi nganquma enhlizweni yami ukuthi akukho kunye ngiyokwazi phakathi kweni ngaphandle kukaJesu ebethele isiphambanweni ukuthi mfuna ukumazi yena namandla okuvuka kwakhe. Bafethu masikhuluma ngokukhula enkosini noma ukukhula emoyeni sikhuluma ngokuthi uKristu uJesu embulwe abunjwe phakathi kwakhe. Ila uzo understand khona uchapter 2 verse number 19 ncwadi kaGalatians uma athi uPaul it is no longer I who lives in me but Christ. Ngeke ukuthi uJesu uphila phakathi kwakho engakambulwa kona ungamazi ukuthi uKristu ngubani. So ke sifisa ukukhuluma ngalokho nganza kwethi namhlanje ebusuku ukuthi going to church is not enough, giving, worshiping, ukucwaqensha ama-chorus is not enough. Umbuzo uthi uKristu wambulwe yini? Uyayazi imfihlakalweni, uyabazi ubukhulu bukaNkuluNkulu yini ekukholweni noma uyi-church goer kuwe kwanele kushaya ama-chorus nokwazi amavesi nokwazi but uKristu ungakamazi. That's why athi uJesu kuchapter 5 incwadi kaJohn ethi nihlole imibhalo ngoba nicabanga ukuthi embhalweni kunokuphila kodwa anifuni ukuza kimi ngame amagama noma ungazi amagama amakhulu esiGreek neseBhebheru noma ngathiwa uyazi how to introduce intshumayelo uyifaka kanjani introduction body and conclusion noma ngathiwa wachaza kanjani ama-homiletics konke lezi zinto ezichazwa but uma uKristu engakambulwa wena umbhalo njengabafarisi abanolwazi ngento engasebenzi kubo. Uyamazi yini uKristu? Wambulwe yini uKristu? Ufinyelela yini ebudodeni bokuphela ngoba kukhona imfihlakalweni.
I'm telling you, I've realized iningi labantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe, they are not matured spiritually. Masikhuluma nge-maturity asikhuluma ngokukhuluma ngezilimi. Masikhuluma nge-maturity asikhuluma ukuthi rondo rama acha banana anana. Sisho ukuthi uKristu ambulwe kuwe. Wazi ubukhulu bukaKristu ela kuwe. Understand the full purpose of the gospel. Asikhulumi ngezilimi, asisho ukuthi ubona izambulo, asikhulumi ngezambulo sithi kuwe. Uzongizwa nganza kwethu. Sanibonani. Corinthians chapter 2 kunento ekhulunywa uPaul la. Asiqaleni ku verse number 6 ngamabomu. 1 Corinthians chapter 2 verse number 6 ngamabomu nje. Dumela dumelani. Siyabonga abafethu abathapha iscreen bathi kwenzana abagift aya abacomment aya bala. Wena yenza lokho kwakho ukwenza lokho, mina okwami ukukhuluma nje kuphela. Ake sixoxeni. Chapter 2, 1 Corinthians chapter 2 verse number 6. Uthi kepha ukuhlakanipha sikukhuluma phakathi kwabapheleleyo. Now ke lento ye wisdom noma this thing ye mystery masikhuluma ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu busenyameni. Kunabantu esithi maka ngathi wathi siyazama ukuyichaza lento athi lento enikhulumayo ngeke izenzeka ingani kwa. So ke kunemfihlo zikaKristu singakwazi ukuyikhuluma kodwa kwabaphelele nabakhulile siyakwazi ukuyixoxa. Uzongizwa khuleka leli verse ngilisho ngamabomu ukuthi lento yokukholwa bafethu ayiphelele eminyango la umekhona, ayiphelele kuma committee bakufaka ezikhundleni zokuphathana nezimali. Kuyadlulwa lapho, ayiphelele khona ukubona amadimoni ahlasela amabandla, ayiphelele lapho ukubona abantu abashadana emshado exegayo. Kuyadlulwa uzuyazi emfihlakalweni. Ukuhlakanipha kusho uPaul siyakukhuluma kodwa asikukhuluma noma ubani ngoba uma ngathiwa we want to speak the mystery of God kunabantu abazothi lento enikhuluma ingani kwa. That's why kunezinto engesikwazi ukuyikhuluma. Abanye baze bayofabalala emathuneni bangakazange imfihlo kaNkulunkulu ngoba baqhubeka ebunganeni babo. Aselifunde ngamabomu leli verse bese siyaxoxa. Kepha ukuhlakanipha sikukhuluma phakathi kwabapheleleyo. Ukuhlakanipha kabe ungasiko ukuhlakanipha kwababusi. Baphakathi sorry balesi sikhathi. Sorry ake ngiqale phansi verse number 6. Kepha ukuhlakanipha sikukhuluma phakathi kwabapheleleyo. Ukuhlakanipha kabe ungasikho kwababusi kwabalesi sikhathi nakwababusi balesi sikhathi ababhubhayo. Verse 7. Kepha sikhuluma ukuhlakanipha kukaNkulunkulu imfihlakaleni efihliwe. Yabona khona imfihlakalo efihliwe. Shothi uNkulunkulu bukaNkulunkulu kwala noma uthi usewufikile emfihlakalweni. Kukhona imfihlo eyisemfihlakalweni. Lento le ifana ukuthi ku Old Testament lapha ku tabernacle mawungena ku outer court undlula ibronze altar ungena phakathi kulukuzana ku tabernacle kwakunendawo engcwele. Phakathi endaweni engcwele kwakunendawo engcwele. Sikhuluma imfihlo emfihlakalweni. Shothi ngamanye amagama kukhona bebenelungelo lokungena ocingweni ejaldini baphelela khona bebenelungelo lokungena baphelela endaweni engcwele. Kodwa kukhona bebenelungelo lokungena endaweni engcwele. So umpostoli Paul ke usithi khuluma imfihlo emfihlakalweni. Now ke uyangena emfihlweni mase usemfihlweni udlule emfihlweni udlulela emfihlakalweni. Khona abantu abangakaze bafika kwakhona emfihlweni nje. Angisakhulume emfihlakalweni. Uyongizwa bafuthi ngicela ulandalane leli verse ulibhale phansi khona izinto engifuna ukuyikhuluma ezinye ngizohighlight ezinye ngeke ngiyikhuluma ngoba ngiyanazi nenza ama screenshot nothi uzwana wathi kodwa kunezinto engifuna ukuqondisa kuzo ukuthi lento eyidala ukuphikisana sikhuluma ngamaduku namabhuluku nezingulube khona into esingakayazi. Uzoyizwa ngiqedela leli verse ngamabomu. Leli verse ngifuna ulandalane ulibhale phansi ulibeke eceleni. Uverse 7 kodwa sikhuluma ukuhlakanipha kukaNkulunkulu imfihlakalweni efihliwe uNkulunkulu akumisele phambili kube inkazimulo yethu kusukela kwaphakade.
Ephesians chapter 4 verse number 6. Ephesians chapter 4 verse number 6. Verse number 11. Ephesians chapter 4 verse number 11. Leli verse elithandwa kakhulu. Ephesians chapter 4 khona uselapho siyabonga kakhulu. Ngwane wena uyashesha wena. Chapter 4 verse number 11 uthi nguyena futhi wanika abanye kube baba ngabapostoli, abanye baba abaprofeti, abanye abavangeli, abanye abelusi nabefundisi. Bese ukuthi what it was the reason for uKristu enikeza laba bantu verse 12 ukuze abangcwele shothi masikhuluma ngabangcwele kukhulunywa ngami nawe ukuze abangcwele. The reason why sinalento okuthiwa i-fivefold ministry, the reason yile yokuthi abangcwele makhulunywa abangcwele la akukhulunywa ngabapostoli nodokotela nochief, kukhulunywa ngabo bonke abakholwa egameni likaJesu abasindisiwe. Isizathu ukuthi sinalaba bantu kuthiwa abapostoli, abaprofeti, abavangeli, abelusi nabefundisi. Isizathu salokho ukuze abangcwele, abana abangcwele yimi nawe esikholwa egameni likaJesu ukuthi mase sikholwa sisindisiwe kunezinto ezidingakalayo. Sacini simukele phakamisa izandla kuphela sithi uJesu siyakholwa, ngoba one of the reasons eyenza ukuthi la ko TikTok sinosisibethe abadlala ngezinqa, sinamaqola athi asindisiwe, sinabonke abakhuluma noma kanjani abasho noma yini bathi bayakholwa, is because abakwazanga ukukhuleni ekufinyeleleni ekwazini uKristu abunjwe phakathi kwabo. Sagcina ngezilime. Now ke verse number 12 ukuze abangcwele bapheleliswe emsebenzini wokukhonza. Abana this thing yokuthi kuze abangcwele bapheleliswe emsebenzini wokukhonza, abapheleliswa ngoba uhlangane yena nomndeni wakho. Sipheleliswa ngoba phakathi kwethu uNkulunkulu sinikeza abapostoli, abaprofeti, abavangeli, abelusi nabefundisi. And for that reason ukuthi sinalaba bantu uKristu abamisile, lokho kwenza ukuthi indlu eyakwayo ibalansiswa ukuthi sikhula nxa zonke. Lokho kusenza ukuthi si-understand noma sikhula sifinyelela kwazini ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukukhuluma ngephimbo ezwakala, uNkulunkulu uyakwazi ukukhuluma ngemibono, uNkulunkulu uyakwazi. Kodwa uma singafinyelelanga ebudodeni ebuphelele ekukhonzeni, sikhula ingxenye yodwa, kwenye ingxenye sixeke. Abangcwele ekukhuleni ngani zakwethu sifinyelele ebudodeni, abangcwele bepheleliswe. Awande sisiphelelisiwe mina nawe. Mina kunezinto ezokuchazela zona namhlanje ozoyibona ukuthi lento eyibanga umsindo. Ngiyacela ngeze sikhashana nje, ngifuna ukukunothisisa ukuthi lo msindo wamabhluku nalo msindo weingulube nalo msindo wamaduku nalo msindo guqana umsindo kuma ngeenyawo, lezo zitatimende zikhulunywa abantu abangakaze bambulela uKristu ephelele. Ngoba nalapha eSamaria ku chapter 4 incwadi kaJohane, iBhayibheli lithi wake wafika uJesu ehlangana nowesifazane eSamaria lapha ya emfuleni ezokhama. Lithi iBhayibheli makunele debate bexoxisana, wathi seqede lo sifazane wamkhomba intaba uJesu, owesifazane ukhomba uJesu intaba, uthi sinentaba thina esikhuleka kuyona. Wathi wena wena yayiright le ntaba vele bebenikezwe uNkulunkulu ukuthi bethandaza kuyona, kodwa wa-understand ukuthi lo sesindlulile intabeni ukuthandaza kuyona. Wathi kulo uNkulunkulu, wathi uJesu kulo wesifazane uNkulunkulu umoya. Yabona ukuthi uma sasiphethe abanomasonto bazothi yagcotshwa usimakade le ntaba, igcotshwa uyena, kodwa khula phela kuyakhula kuleyo level yokuthandaza kule ntaba. Nanithandaze ebunganini benu okungazini kwenu kwakuright futhi kwakusebenza ukuthi nothandaze intabeni. Wasethi uJesu wesifazane uyazi ukuthi lo uNkulunkulu anemthandaza kule ntaba umoya. Lokho kuchaza ukuthi uNkulunkulu lo umoya, kuchaza ukuthi ukhona kuzo zonke indawo. So there is no specific place ekumele uyomlanda khona because uNkulunkulu umoya. Hayi bafethu mana sizoxoxa bafethu, sizoxoxa ngani zakwethu. Uverse chapter 12 uthi ukuze abangcwele bapheleliswe emsebenzini wokukhonza, kwakhiwe umzimba kaKristu. Uverse number 13
uthi size sifinyelela sonke ebunyeni bokukholwa nasekwazini indodana kaNkulunkulu ebudodeni obupheleleyo esilinganisweni sobukhulu sokugcwala kukaKristu. Bafowethu ke le verse 13 asikafiki ngiyakutshela mina. Angiphindi asikafiki inhlobo sidalwa. La ku verse number 13 asikafiki thina abamaduku nezingulube namabhlukwe, asikafiki inhlobo sidalwa ku verse number 13 size sifinyelela sonke ebunyeni bokukholwa nasekwazini indodana kaNkulunkulu ebudodeni obupheleleyo esilinganisweni esikhulu sokugcwala kukaKristu. Sikafika uKristu akakambulwa kithi, asibazi ubuKristu bukaKristu. Ngizokukhombisa ukuthi why ngisho lezo itatimende, ukuthi the reason why we are still sibanga umsindo kulesi sizukulwane ingoba asikakamazi uKristu ukuthi uJesu okhonzwa yithi. Manini ngifuna ukufundela leli verse sobuya la. Angazi noma network ethi right nikhona okhala ngenetwork. I-right lapha network. Right, okay. Siyabonga. Manje ngamabomu nje. Kunento ngifuna ukubonisa yona namhlanje ebusuku. Le engizokufundela yona la. Ngifuna ukuyichaza kakhulu kodwa kunento ngifuna ukuambulela yona masichaza ubukhulu bokwazi uKristu ebukhulwini bakhe. Now you will understand. Gijima lapha ku 1 Corinthians chapter 8. Concerning ukudla okuhlatshelwa ithombe. Gijima 1 Corinthians chapter 8 verse 1. Khona sekhona nisenifikile. Into efuna ukukhombisa yona la. Sikhuluma ngobukhulu bokukhonza uNkulunkulu nokwazi uKristu kungaphezulu kweingulube lento le engaphezulu kokudla. Chapter 8. 1 Corinthians chapter 8 verse number 1. Sanibonani. Naku ya 1 Corinthians chapter 8 verse number 1. U1 uthi maqondana nokuhlatshelwa izithombe. Cala ningizwa ngomoya nganza kwethu. Maqondana nokuhlatshelwa izithombe. Umpostoli Paul lo ekhuluma nebandla lase Corinth. Maqondana nokuhlatshelwa izithombe siyazi ukuthi sonke ukwazi kuyakhukhumeza kepha uthando luyakha. Besathi verse number 2 uma umuntu ethi wazi utho akakazi njengokuba kufanele ukuba azi. Atu verse number 3 kepha uma umuntu ethanda uNkulunkulu yena uyaziwa nguye. Verse number 4 wandalana lento serious kakhulu. Ngakho ke maqondana nokudla maqondana nokudla okuhlatshelwa izithombe siyazi ukuthi yabona this is a mystery lesikhuluma ngayo. Ungayizwa ke ngale ngqondo yakhe sesontweni lento engichaza la ngoba uma lento engichaza la wafuna ukuyiandalana ngengqondo yesonto ngeke uyizwe. Phuma esontweni ngene emfihlakalweni bese uyothola emfihlakalweni you will be able to understand lento engiyifunda la. Lento engizama ukuunderstandisa yena ukuthi kunezinto esingakwazi ukuyichaza ngesizathu sokuthi sikhuluma nezingane eneminyaka ekholwa ezazi uJesu okhonzwe ematsheni, ezazi uJesu wamaduku namabhlukwe, kanti kukhona uJesu ongaphezulu kwezambatho nokudla. So lento engiyifunda la afuna ukuyichaza kakhulu ngoba kunepisanyana enizoyithatha bese niyoyineka kuma social media nathi uzwana uthe esengathi ngifundi inovela kanti ngifundi iBhayibheli. Hamba nami verse number 4. Now imfihlo le emfihlakalweni ifunde emfihlakalweni. Ngiyanizwa inganza kwethu. Phuma engqondweni yakho yenyama so that you will be able to understand imfihlo Paul ekhuluma ngayo. Verse number 4 sethi ke ngamanye amagama usekhuphula izinga lokuchaza ukuthi nganza kwethu ngizwile lapha eKorinthi ukuthi kubanga umsindo kwabantu abadla inyama ehlatshelwa izithombe. Nibanga umsindo kakhulu, umsindo omningi ngendaba yenyama yamadlozi. Sethi no ake nginambulele elinye section ngalazi ngalento yenyama yamadlozi awunalele kepisi. Ake nginambulele imfihlo ngalento yenyama yamadlozi nezithombe okuhlatshelwa izithombe. Ukhuluma imfihlo emfihlakalweni umpostoli Paul. Verse number 4 uthi ngakho ke maqondana nokudla okuhlatshelwa izithombe siyazi. Yabona siyazi this thing is serious kakhulu. Siyazi
siyazi ukuthi asikho isithombe ezweni nokuthi akekho omunye uNkulunkulu munye kuphela. It's a mystery lento. Imfihlo le ukuthi hayi lezi izinto ezikhona ekhonzwayo le Popeye. There is one thing that we know. There is only one God. Imfihlo le. Emfihlakalweni. Uthi lokho siyakwazi ubona sanibonana lokho siyakwazi ukuthi kahle kahle uma sesifuna ukukhuluma iqiniso siyekingani kwanze lezi inyama na yonke into echazayo akekho umunye uNkulunkulu with capital letter G. Akekho umunye uNkulunkulu uyedwa uNkulunkulu uthi siyakwazi lokho. Verse number 5. Ngokuba noma kukhona okuthiwa woNkulunkulu small letter G. Ngoba ukhona uNkulunkulu nokuthi kusezulwini nokuba kusemhlabeni njengokuba bakhona oNkulunkulu abaningi namakhosi amaningi. Verse number 6. Noko kithina kukhona uNkulunkulu munye uyise okuvela kuye konke. Nathi sikhonela yena. Nenkosi inye uJesu Kristu okungaye konke nathi sikhona ngaye. Besathi verse number 7. Kepha lokhu kwazi akukho kubo bonke kodwa bafowethu. Yabona le mfihlo le yokuthi there is only one God and one king. Inkosi yodwa, uNkulunkulu yedwa, uNkulunkulu konke kwavela ngaye. Besathi inkosi futhi iyodwa uJesu. Besathi manini ke before ndideka le mfihlo noma lokhu kwazi akwambulewe kubo bonke abantu. That's why kuba nomsindo bathi uJesu uyalingana noShembe. That's why bathi uJesu uyalingana noMuhammad. That's why uJesu bathi omunye wabaprofeti. That's why bathi okwenzela ukuthi nokuthi nakuJesu kwenzeke. Uthi umpostoli Paul kahle kahle masifuna ukukhuluma ezingeni lokukhuluma emfihlakalweni there's only one God and one king. Kodwa athi hayi banganza kwethu singabablame abangaku-understand lokhu kwazi. That knowledge ayikho kubo bonke abantu. Uverse 7 uthi kepha ukwazi kepha lokhu kwazi akukho kubo bonke. Bese athi kodwa abanye lokhu bakujwayele izithombe kuze manje bekudla njengokuhlatshela izithombe nonembeza wabo obuthakathaka uyabangcolisa. Yabona ke kukhona abanye okukholweni. Lento ngifuna ukuyichaza ngoba soba nenkinga asekuverse number 8. Kunezinto engafuna ukuyikhuluma lapho. Asekuverse number 8. Kepha ukudla andalana lokho. Yabona this thing imfihlo le. Yabona lesikhuluma ngayo la imfihlo uPostoli Paul ekhuluma ngayo. I wonder abantwana bakaNkulunkulu amaverse afana nalawo bakhe bawafunda bawaqonda yini. Bese actually akhe ngintshela iqiniso kusompostoli Paul. Mase sifuna uyeke ingane ukwazi ukukhuluma indaba zokudla. Uverse number 8 uthi kepha ukudla akusondezi. Sanibonani bafowethu. Kepha ukudla kusondeza kuNkulunkulu. Ayikho into ongayidla emhlabeni. Kusho uPaul bafowethu. Mase sikhuluma ifact. Sikhuluma ebuNkulunkulwini bukaNkulunkulu seke ingane kwayo. Siphuma engulubeni nokonogwaja no fish. Ayikho into ongayidla engakwenza usondele kuNkulunkulu. Okuthiwa njengoba ekhonza kanje ukhonza ngoba udla ubhatata. Mawake wedla ubhatata uNkulunkulu uyasondela kuthi umpostoli Paul. Actually masifuna ukukhuluma iqiniso ayikho into othi mawuyidlile kuthiwa iyakusondeza enkosini. Bese athi akupheleli lapho. Uverse 8 ne athi kepha ukudla kusondeza kuNkulunkulu ngokuba noma singadli asilahlekelwa lutho noma sidla sizingalutho. Hey bafethu nibabuza nalabo online ukuthi lama verse afana nalawa bayawazi yini. Now this is a mystery. This is a mystery. Udwa nganza kwethu isizathu sometimes okay asiqhubekeni uchaza lento le. Uverse number 9 athi qaphelani kodwa funa leli lungelo lenu libe isikhubekiso kwababuthakathaka. Yabona ukuthi babantwana bakaNkulunkulu abakhulile abakhule spiritually okwazini uKristu they understand. Angalisho kunabagama ngifuna ukuwagwema la ngamabomu nje ngiwagwemisa ngamabomu ngoba vela sikhuluma ngabantu ababuthakathaka abayothi mabephuma la bachaza izinto ngendlela ngachazeki ngayo. Manini nganza kodwa ake sixoxeni lento le. Uyabona ke umpostoli Paul ku verse number 9 uthi kodwa ke ukwazi naleli lungelo lokwazi ukuthi actually
ayikho into chapter 8 1 Corinthians chapter 8 sifuna verse number 9 manje uthi lolu lwazi lokwazi ukuthi ayikho into engayidla mina ngathi engcolisile futhi ayikho into engathi angiyidlanga kuthiwa ngeke ngimbone uNkulunkulu uthi nokuba siyahla noma sidla ayikho into ongayidla ekusondeza ayikho into ongathi uyayidla ibe kususe ezulwini it's a mystery ake sixoxe into efanele zwazi ukuyifisa ngathi ungaxoxa nabantu kuhlelwe phansi singaphuthuma indawo kuxoxe nje now if kwakuNkulunkulu ku Old Testament owathi ingulube nanzonke lezi zinto zingadliwa bese buye ekhuluma ngoPaul athi hayi ayikho into umuntu mayingayidla imhlukanisa noNkulunkulu mase khatha lesi story umpostoli Paul evala indaba zama debate ukuphikisana nabantu abayingane nababuthakathaka unembeza wabo ubuthakathaka wathi ukuze ningasoloko nibangisana umsindo ngalento le manifike ebusha niyothenga inyama makudayiswa esilaheni thengani nidle ngoba vela ayikho into engathi masidlile isuse kuNkulunkulu noma masidlile isondeza kuNkulunkulu ngicela nilekelele thina asashumayele khona ukuthenjwa thina this is a mystery kubiza kuphela umuntu matured enough to understand ukuthi uNkulunkulu okhonzwa yithi uyakwazi ukukuzwa noma iduku lingekho uyakuzwa ungaguqi ungaphezulu kweduku ungaphezulu kwebhluku nesikete eside lo uNkulunkulu asimkhonzayo ungaphezulu kokubuka izambatho akusena uNkulunkulu olindele asimlindele ezembathweni kuphela uyakwazi ukuthi uthandaza unqune ebusuku uthandaza ekuzwa iduku lingekho kuwe uyakwazi ukuthi uthandaza useyimene 8 ungaphezulu kokuthi akulindele uNkulunkulu ufake iduku athi muzwa qala efake iduku khana ngizomuzwa ekhuluma nami kungaphezulu kwalokho kodwa kwababuthakathaka nababuthuntu ekuzweni nasekuboneni kunezinto engama guideline ngenhloso yokulekelela bona kodwa there is a mystery indaba yokukholwa akusiyana wonke umuntu onga-understand ukuthi actually let us not debate indaba yamajini namabhluku namalokwe namaduku uNkulunkulu ngaphezulu kwalokho uthi umpostoli Paul lolu lwazi awunalela kepisi lokhu kwazi yabona lento isinikeza isithombe ukuthi thina esiyibiza njengabantwana bakaNkulunkulu abathi ba matured enough ngaba ngoba uNkulunkulu ngaphezulu kweduku ngeke yeke izono zakhe abukana namaduku God is above iduku uNkulunkulu ngaphezulu kwebhluku uNkulunkulu yamazi umuntu ebhulukile emfice efaka amabhluku ekwazi ukukhuluma naye ngikhuluma uNkulunkulu la hayi wesonto lakho uNkulunkulu ungaphezulu kwesambatho sesonto esinephambana namajuba ungaphezulu kwalokho uNkulunkulu ungaphezulu kwegender la khona wesifazana wesilisa but this thing ama guideline ukulekelela abantu ebuthakathake nasemncane nasebuthuntwini bengqondo nonembeza wabo but this thing is beyond leyo nto le ukuthi singadebate ngeziketi apha thina kuze kube namhlanje ukuba sikhulile Apostle Paul uthi actual bafetha ke ngentshela iqiniso inyama ayikho into ngathi siyayidla actually bese sikhipha kuNkulunkulu uNkulunkulu ngaphezulu kwalokho now uma umpostoli Paul ekhuluma ngematurity ukuthi size sifinyelele ebudodeni noma sifikelele ebukhulwini obukhulu bokwazini uKristu wayengakhuluma ukuthi size sikwazi ukuhlukana namabhluku neziketi sifaka amjiva sifaka wekhuluma ukuthi uKristu abunjwe ufinyelele udiscover the full purpose of God uKristu abunjwe phakathi kwakho njengoba lithi iBhayibheli njengoba namamukela uKristu ngibani nikuye nakhiwe nixelile ekwazini uKristu uma uKristu wakho wabunjwa phakathi kwakho
uzwakala noma ukhuluma, uzwakala noma ufakaza, uzwakala noma ugqoka, ngoba uKristu ubunjiwe wambulwe uKristu umazi ezingeni lokudlula elevel yenyama, ungamkali ngenyama. Ukukhula enkosini. Now ke uma sesikhuluma ngokukhula ke enkosini sichaza ukuthi if sithi siyamazi uKristu ngeke sibe sibanga ama debate ngenyama, ngeke sibe sibanga ama debate ngamaduku, because abekho abantwana bakaNkulunkulu abazana noKristu abafuna uKristu abeselo babanga umsindo ngezambatho, ngoba kunezinto eziserious kakhulu abantwana bakaNkulunkulu kumele uKristu sifuzele. Lithi iBhayibheli hambani nikuye nigxilile nakhiwe, hambani nikuye, hambani nibheke kuye ngumqalisi nomphelelisi bokholo lwenu. So if we fix our eyes unto him, it means automatically ureflecta kithi, sithatha icharacter yakhe, sithatha ubuyena uKristu abunjwe phakathi kwakhe, sikhuluma njengaye. Ngeke size sifike lapho sisanakana nengulube. We are leading people who are not spiritual matured. Immaturity ila elimini no rondo rama acha banana anana abaka uKristu akabunjwa phakathi kwabo, to understand ukuthi ukukhonza inkosi kungaphezulu kwenyama. Usathi kodwa uPaul ku chapter verse number 9 uthi lokhu kwazi noma lelo longelo lokwazi lokho noba qaphela untaba kayikhonjwa laba basonto emasontweni amabhluku namalokwe neziketi, laba ba more focus ezintweni zika physical ezif like lezi zinto zika physical izona ezikwenza ungamboni uNkulunkulu. Uthi uma kwenzekile ke nabantu abanjalo ababuthakathaka futhi ababutuntu, ilungelo lenu ningalisebenzisi, ngoba once nasebenzisa lelo lungelo khona uyolimala. Ukulimala kwaleyo muntu sekuyisona kini elungeleni lwenu. Ziningi izinto esingayikhulumi nezinto esingazenzi, hayi ngoba singathina siyazi ukuthi u1 no2 no3 no4 kusona isona, kodwa siziyekisa ngoba siholwa sihamba nabazalwane ababuthuntu futhi ababuthakathaka, unembeza wabo, unaka amabhluku neziketi, unaka ukurelaxa namakhathi, unaka yonke lento. Sithi for the fact ukuthi bazolimala nala kuma social media platform kukhona izinto esingazenzi, sifuna ukuvela ngoba siyazi ukukhona ababuthakathaka bathi uzwana samuswa, ngoba babuthakathaka vele siyaligodla ilungelo lethu, siligodlisa ngoba kukhona nina, kodwa siyazi ukuthi lento le angeke isifake futhi esikhiphi, kodwa siyakugodla sikugodlisa ukuthi siyabazi labona amasonto bazolimala, bazokhanda ama screenshot ukuthi umbonile nuzwana. We are not emphasizing la ukuthi abantu ababeyizwe, but sizama ukuchazela abantwana bakaNkulunkulu ukuthi the more sifocusa ezintweni zenyama, the more uKristu singamtholi. Kanti uma safocusa kuye ekwazini yena nokwambulwa kwakhe kithi, the rest kuyalandela. Ngoba ukwazi uKristu kunjengokulayitha microwave, more light microwave futhi meza ukudla amaphela akekho owatshela ukuthi phuma wena ungaphuma wena phuma, kuyayizwela wona amaphela ukuthi actually I'm not welcome here. But the more sifocusa eyintweni eziphathekayo, sinakane nezinto zokuthi ungakwenza ukuthi akwenzeki kwazini yena. That's why sinabantu abanakane nama-developship ngoba uKristu asikafinyelele kwazini yena. Uthi umpostoli Paul mfuna ukumazi yena namandla okuvuka kwakhe. Kuneqiniso ngeke silikhulume la nesizathu khona wena esingakutshela ukuthi uyakwazi ukuthi nokuthi akusona isona, uyakwazi nokuthi akusona isona, kodwa siyazi ukuthi sinabantu ababuthuntu. You will realize right now ukuthi izinto eziningi ezikhandwe njengama doctrine ebandleni okuthiwa yisona kusona isona zakhandwa befundisi beni ngoba wabona vele babuthaka. Abanye obatshela naba online ukuthi actually indaba zokudla nongakudla bafowethu manje likhona iBhayibheli ethi ayikho into engathi sayidla isuthu enkosini naleyo ngulube ayikho. Lokho kuchaza ukuthi ngoba siphila nabantu ababuthaka
simindene nokuthi sigqoke kanjani ngoba bazolimala lamasebenzisa ilungelo lethu lokuphila enkosini. Ngeke ngiyichaza lesi zinto nobuthaka ngempela vela ngeke nize ngizwe. Angifuna ukuze ngiyichaza ngoba kunezinto mina engakuchazela zona eziningi eziyilungelo lokukholwa ezweni likaNkulunkulu ongasona isono. Kodwa ngeke sikhulume ngoba nohamba nathi nezwa ngathi ngoba vele anikafinyelele ebudodeni obupheleleyo ekwazini uKristu. Angifundela nali verse Hebrew chapter 5. What am I? Hebrew chapter 5 verse number 11. My Hebrew 5 Kona siyabonga. Hebrew chapter 5 verse 11. And for the fact ukuthi abantu abafuna ukukhula soloko sibuza kurongo ngani ukuthi kurongo ngani ebafethu mina ngiyadasa nganquma enhlizweni yami. Awu nawo leli kepisi bafethu namhlanje ngiyangqokisa ikepisi mina ngilithe ngaquma enhlizweni yami ukuthi angeke ngiyidebate lemsindo egcwele la. What is your take about women in the pulpit? What is your take about people who are eating pork? What is your take? Nonsense, izinto zamadimoni nisifocusise enyameni kunokuthi sazi inkosi. Kubunjwa izwe. Apostle Paul ku chapter 12, 1 Corinthians chapter 12 uthi ningalilengisi lelizwe omkhubeni yalo kodwa ingqondo le ayiguqulwe. Mayiguqulwe ingqondo le iyokwazi ukuhlosisa kuyintando kaNkulunkulu. We don't know the will of God. Ngeke siyazi. Awukephi madoda ngiyabonga. Ngeke siyazi intando kaNkulunkulu because what we know izinto zenyama. Futhi siyabonga ama gift izinto zenyama esikwazi. That's why uKristu akaze abambulwe kithi. Focusana ngomsindo. What is your take? What is your take? What is your take? Angithi nangomunye women preachers are still not allowed do. Siyabonga mfowethu. Kodwa ke phela na ukhuluma levelini yakho. Asikuyeke uqinisile asikuyeke. Sikaze sidebate le women preachers and the stuff. Sikhuluma imfihlakalweni. There's some of the things ngeze sikhuluma. Some of the things that we don't need to debate. Kunento engiyikhulumile la. Ngolesibili. Ngizakuphinda sayiphinda namhlanje. Ngisazwakala network yethu bafethu right. Network yethu right. Okay. Ake ngiphinda lento ngeke ngayikhuluma ngolosibili. eBhayibhelini awakho isifundiso phezu kwevesi elilodwa olithola entante emoyeni. Awukwazi ukukhanda idoctrine. Awutholi ivesi elithi ningazidli intete bese leyo nto leyo iba isifundiso. I think one day we need to talk about idoctrine ukuthi isifundiso yini isifundiso iziphi izinto ezafundiswa ezisifundisa ukuthi yezani 1 or 2 u3 or 4 5 no 6 asibuyeke ndoko chapter 5 verse number 11 wavela masizonakana 8 ngeke siqhubeka 1 Corinthians chapter 5 umzoruma Hebrews not 1 Corinthians sorry Hebrew chapter 5 verse number 11 la umpostoli okay asingayeke ngakhe ngayichaza athi umbhalo oncwadi yamaHebheru kuthiwa yabhalwa uPaul kwavuka enkulu idebate ukuthi wathi uPaul uqeda ukwenzana ngathi asikuyekeke nathi singaze simchaza ukuthi ubani wabhala kumele sichaze ukuthi why sithi uyena wathi ngoba bafowethu liyashona ilanga kusaphikisana ngama-homiletics kusaphikisana ngaseHebrew nesiGreek liyoshona ilanga uKristu akakazi baze bamthola abamazi nalobuntu amamkhonzayo kubhisu ngena la kuma-social media platform they will explain the different laws kokunemithetho ayisisizi ngalutho nangu uJesu njengalokhu uMose waphakamisa inyoka ehlane kanjalo indodana kaNkulunkulu imele ukuphakanyiswa kule ngena kuma-social media platform sikhethe sithi kungcono ugqoka into engaka ukuthi ungagqoka into eshona le ma uthanda umyeni wakho menzela ukuthi liyoshona ilanga la
umpostoli okay lo ubhala incwadi amaHebheru ubachazela ngompriest ukuthi kwakukhona umpriest ku-Old Testament uthi by the way umpriest wayekhethwa uNkulunkulu njengaloko noMoses noAaron wakhethwa uNkulunkulu bese athi kodwa thina sinompriest omkhulu echaza uJesu bese kuverse number ekhuluma lemfihlo ukuthi wayehla weze emhlabeni waba uNkulunkulu waba yisono ukuze nabe ngokuqala kwensindiso and all this kind of things bese athi kuverse number 11 la umpostoli Paul umbhalo wamaHebheru bejule kakhulu ekhuluma imfihlo ebuNkulunkulweni bukaNkulunkulu echaza ubuNkulunkulu kodwa mefika kuverse number 11 wase eyibamba kunezinto esithi mase ikhulumela kuma social media platforms sithule kunomsindo wakho wavuka ngelinye ilanga la ethi amazwi akhe akhunywa uBishop uyikhale ethi actually uJesu akafanga waba nomsindo omkhulu ngoba ngayiphendula la video ngathi mina uBishop ukhuluma into right kodwa uyikhulume einganini funa ubisi ngoba mawuthi ufuna ukufuna ukubaphakamisa abantwana batshela imistry badlule engqondweni yeinganikwane bonezi inganikwane echazwayo mawufuna ukubayisa uNkulunkulu bukaNkulunkulu basukuma bama ngenyawo futhi mina ngathi inkosi siyolala emathuneni soloko sishuma izingane udu uKristu angakaza zambulwe kubo uverse number 11 uthi sekukuningi esingakusho ngalokho okulukhuni ukucacisela lokhu seningabantwana ekuzweni yabona kunezinto esingathi masukucha mina kunento mangathi ngikhuluma manje ebusuku la ungaphuma abantu la bathi uzwana bengithi siyamthanda uzwana uyabheda uyazi utheni uzwana uthe umpostoli Paulo umbhalo wamaHebheru wawogwema lawa mazwi uthi yazi bafethu kunezinto engaba sintshela zona problem enayo ukuthi kuselikhuni ekuzweni umathi sintshela imistry emfihlakalweni ngeke nisizwe so ke for the fact ukuthi angeke nisizwe ukungcono usuyeke nje ngoba thina sikhulisa abantu ababala iminyaka kodwa bayingane enkosini just imagine umpostoli Paul uma ekhuluma nabazalwane ethi kunemfihla ngaba sintshela yona kodwa the problem ukuthi niyingane angeke nikuzwe noma ngathiwa siyachaza kungcono kudlala izingane kwa that's why sinabantwana bakaNkulunkulu abajatshuliswa amatshe kaDavida abajatshuliswa umphongolo wesivumelwano abajatshuliswa abantu abathi dabulana ulwandle bajatshuliswa yingane kwa they don't need a solid food abafuna ukudla okuqinile basathanda lezi ingane kwanidabulisa Maria elwandle lubovu Moses sathi ingane kwanze enduku kuchazwe badabulisa lezi ingane kwane niqhobela izandla ngoba abantu abafuni ukufinyelela ebudodeni bokwazi uKristu abunjwe phakathi kwabo basabusiswa nje elwandle bomvu uphethene esandleni uphethe induku ileyo nto leyo abantu abayijabulela baqhwaba izandla wabona bahamba kulama movement bolalela nje ukuthi ngizothi mina dabula namhlanje bajatshuliswa leso ingane kwabo boza bolala emathuneni uKristu angambuliwe kubo Apostle uLompa lomaHebheru uthi kulukhuni man kulukhuni kulezi zinto singangichazela zona ni right insayidele lengane kwane enkhuthuzwa ngazo nise right kakhulu nise right masakhola ukuthi umuntu onamandla umfundisi ngeke sinitshele ukuthi the same power umfundisi wakanayo nawo nayo yithi iBhayibheli ezibonakala ziyobalandela abakholwayo ngegama lika Jesu bokhipha amadimoni akushiwo ukuthi abafundisi bokhipha amadimoni abakholwayo egameni lika Jesu bokhipha amadimoni bophuza ukubulalayo ngeke kubenze lutho ene awulifuni lelo lungeke awufisi ufinyelela ebudodeni bokwazi ukuthi you have got ithuba noma iprivilege umfundisi wakana unalo nawe that's why sukuye unjalo that's why mophethwe ekhanda uzovusa umfundisi azothandaza that's why kuze kuba namhla usakhuthuzwa ngokuthi umfundisi okhuluma isibusiso phezulu kwempilo yakho kumele imali sokuyeka ukubeka ulezi ingane kwani uyolala emathuneni because afuna ukukhule kwazini uKristu that's why babona babusiswa le ngane kwane gcwele kuma social media platform bafethu ake sikhulumeni uverse number ake suphinde uverse number 12 ngokuba noma benifanele ukuba nibe ngabafundisi uma kuya ngesikhathi yabona umpostoli Paulo uthi actually
by this time masibala iminyaka esenisindiswe ngayo kuze kube namhlanje actually nangaba seniyafundisa kodwa ngeke phela nifundiswe ngoba wena uze wakholwa ukuthi i-pulpit ka-man of God na uzukholwa ukuthi kunendawo engcwele kuze kube namhlanje uyakukholwa lokho ukuthi there is only one man who has an authority from above usakholwa kuze kube namhlanje ukuthi sinoMoses wesikhathi asinayo uMoses wesikhathi so ngoba uyakukholwa lezi inganikwane khubeka ukholwa kuzona asinayo uMoses wesikhathi we are all equal because we are the disciple of Christ in the body of Christ ngoba lasi sinto ekhandwa abantu abangafuna bayingane babala iminyaka bayabalisa makufuka umuntu uNkulunkulu afuna ukumsebenzisa afuna ukukhula enkosini bazomshaba amlalisa phansi uyazi kuleli bandla saliqalaphi uyazi leli bandla saliqala kuphi saliqala sibathatha yimi nobaba sehla senyuka akuzofika umuntu lephapha la bafuna ukukhubeka baba ile mkhovu baza bolala emathuneni uKristu angambuliwe kubo hayi bafethu abazilutho basilandela imlando ngemasonto ngekho umntwana kaNkulunkulu obala iminyaka esindisiwe usabusiswa umuntu ochaza ingane kwani phambili awungeke we need a solid foot sifuna ukwazi uJesu who was Christ what it was the purpose ekufikeni kwakhe kwenzakalani ngoJesu mhla izenza umuntu we want to know the mystery of God angasitsheli ngamazambane namabhatata ensango kwasho kwacima singaphezulu kwasesendlule kulezi ingane kwa umuntu ephila kuzona uthi umpostoli Paul kahle kube sikhuluma iqiniso nina by this time ngaba niyafuna la kukhulunywa ngabapostoli kukhulunywa ngabantwana bakaNkulunkulu nganza ukuthi hambani yolalela abazalwana abatshathi ngasinto ngo1970 ngasinto ngo19 bani umlalele ukhuluma irayise engavuthiwe because abakaza bamfuna uJesu. It's not enough kuyesontweni. It's not enough. Every one of us must discover his purpose. Sonke siphelela akekho umuntu ophelekezele olize emhlabeni ngoba ephelekezela uzwana akekho ophelekezela I'm doing my assignment. Nawe una assignment yakho. Yazi uKristu akabunjwe ukuze kuvele ubuyene kuwe. Akho thumele ukuzophelekezela omunye la. No one akekho. I don't care whether ucabanga ukuthi wena akekho umuntu othunyele ukuthi vele uKristu akaze wamfuna abuntu ufinyelele ebudodeni bokumazi uKristu ila khona uthi ngifuna ukumazi yena namandla okuvuka kwakhe athi nguhlebele bangeke abefundisi bakhe we are all equal in the body of Christ. Umsebenzi wabefundisa abapostoli abelusi bonke laba bantu ukukhanda wena ufinyelele ukwazini uKristu ngcono hayi ukwazina abefundisi ukufinyelele ukwazini uKristu ngoba uKristu okuyisa kuNkulunkulu uthi umpostoli Paul nginendisela uKristu neyintombi yabo so ke umsebenzi kaPaul noma umsebenzi kabapostoli ukunikhanda ukunenza anichazela the full purpose of the gospel and leso sizathu sikwenza ukuthi nawe mawuya kuye uyidiscover ukuthi ngubani in this kingdom bekho umuntu othunyelwe ukuzokhandela abantu imali kuthi abanye bayasebenzana ayikho into enjalo. Sifundeni iBhayibheli kodwa ke kuyabonakala ukuthi soza siqhubeka singani sizosiyolala emathuneni. Yabona mina one of the things engenza ukuthi ngingahambi kulezi inkonzo engicwala kuzona angikwazi ukulalela ingane kwami. Angikwazi ukulalela ingane kwami. Siyabonga abafethu amagift. Angikwazi ukulalela ingane kwami. Angikwazi nje. Ngispend isikhathi ngihlele phansi lalela ingane kwami. Angikwazi wenza lento. Akwazi ungichazela ngodagona nomphongola. Sasandlule emphongolweni. Nangu uJesu. Sendlulile emphongolweni nezimfana. Usendlulile nangu uJesu. Ambula uJesu lenge emthini ohlaza. Ufuna ukwazi uJesu. Yena yedwa. Sendlulile. Ukhanda ingane kwani? Abantu basindiswe ngengane kwani kuze kube namhlanje. Isonto mabe sonto kuyokhanda itori. Awu ngeke mfuthu ngaka. Asifinyelelene ebudodeni bokwazi uKristu. Umuntu usekhulile uya understand nezinto eziyingane kwani nje.
kunezinto ezithi mayikhulunywa kanti wengane la masikhulume ngomngane asikhulume ngeminyaka la lento le iyona ezoku-understandisa nina odokotela nothisha nabameli nani ukuthi uma uza in this kingdom awuyi ngokwelevel yemfundo yakho sesikolweni ayisebenzi la udokotela le mawulawo ingane sit down sikufide uyingane la wena unesitifiketi solwazi samathambo la esibhedlela la uyingane elihlaza cwe hlala phansi sikufide uyodala inkulu traffic zonke le ngane kwene khulumayo ngizwa into yile into into izwayo yabona ukuthi akukakhuleki la khona u-understand uMoncwele uthi kimi ngeke uligcwalisa lelo gama ngoba awumazi kwaleyo Moncwele abanye bathi uMoncwele silwane esithile abalazi nephimbo likathi baneminyaka engathi manje lapha ekwazini uKristu nokwambula kukaKristu ngathi kubantu abathile abayakhona lutho that's why kuze kube namhlanje niwasha amapenti yo woman of God niwasha ama-under men of God nibayenzisa jonke lezi zinto baniposhisa icathulo ngoba kwathiwa niyothatha ugcobo alukho ugcobo oluthathayo funa inkosi funa uJesu funa yena namandla ukuvuka kwakhe yeka lezi ingane kwanamba nifuna ngoba anifuni ukukhule kwazini uJesu but the enough time you spend ekufuneni inkosi is democracy ambule kuwena lesi ngani kwanamba nekhandela ukuthi thatha ugcobo hamba uchothoza emveni kwabo ube isithutha sabo nje uthatha ugcobo angeke uzumthola uKristu ufunwa yilabo abamfunayo ngeke uchothoza wehla wenyu umsebenzi wethu nabanye emzimbeni kaKristu ukukhanda wena usuku-understand the purpose of God ngawe so that you'll be able to discover yourself ukuthi ubani in this kingdom akekho umuntu olawo ozophelekezela omunye ngeke size sifike kuleyo ngxenye masisanakana namabhluku nezingulube sisanakana nabesifazane in the pulpit sisanakana nezicathulo nama high heel sisanaka amanzi osolwandle ngeke umshumayela uJesu ngaka masebhizi ngalemsindo ekhona la ko TikTok sebhizi lamasontweni ukuthi ubani onichazela indaba engulube kuleti kakhulu kwenza lama debate that's why mina nganquma enhlizweni nami ukuthi lama debate angenza ngwakhanda futhi angenza ngwakhanda makubona ukuthi ufuna uwaqala ama debate ngablog kuleti kakhulu for ama debate le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe makwenzekile ungenela ungakholwa siyathemba ungenela ukuzofunda musukuphithizela hlala phansi asikho la kuzopruvela namaphoni kulethi sifuna ukwazi uJesu yena yedwa namandla okuvuka kwakhe kodwa ke kuze kube namhlanje sinabantwana bakaNkulunkulu asaphikisanele ama-pulpit bathi sifazane e-pulpit God can use anyone uNkulunkulu angasebenzisana ngoba noma nini if ukwazi lokho ukuthi God can use anyone ngeke kuba ngumsindi indaba zamasifazane e-pulpit la manikhuluma ngama-pulpit nikhuluma ngamasonto wena amasinagogo God can use anyone mefuna ukumsebenzisa wakhe wasebenzisa osifazane ukuthi hamba uyotshela lamagwala ayifihla lapha endlini lapha watshela ukuthi asiyohlangana eGalile bangekho amadoda God can use anyone wakhe wasebenzisa amatshe wasebenzisa imithi wasebenzisa ingane God can use anyone if you understand ukuthi uNkulunkulu usebenzisa someone who's available without gender and whatsoever ungayicabanga ngeke sifika kulelo zinga masakhuluma lezi ingane kwanza ukuthi ngwakwaZulu mina ngokuphethwa kwaZulu ungaqhalanisa ivangeli nento yakwaZulu hlukene fundeni iBhayibheli ngeke sifike kumazini uJesu uma u-understand ukuthi if amadoda angekho available God can use anyone who is available God can do that. So if God can do that, let's keep quiet about inganekwane zakwaZulu ukuthi mina kwaZulu abantu esifazana bami phambi kwethu uma besesikhathini lento evangeli ngaphezulu kwesikhathi ayihlangana nendaba ukuthi wena ucabanga ukuthi wenziwa kanjani ezweni langakini akukho ngakini la kusembusweni kaNkulunkulu ngaphezulu kwezwe lakini sazi noma base report yena ontaba kayikhonjwa hey bafethu sebase report obani bandla hayi sokuluma thina zindaba zesebhizi simela sithatha ihlangothi besathi uverse number 12 uthi ngokuba noma nifanele ukufundisa ukuba nibe ngabefundisi uma kuya ngesikhathi
nisadinga futhi ukuba kube khona onifundisa iziqalo bufethu. Hayi bazali bami, uthi uPostoli Pawulu iqiniso lithi sekurati bufethu siyabonga. Uthi masifuna ukukhuluma iqiniso lithi by this time ngaba yinina enifundisayo. Kodwa kusobala kuyacaca ukuthi kwanina yinina enisafunda ukufundiswa ama basics okukholwa. Ukuthi umuntu umvuma kanjani uJesu. Emveni kwalokho umuntu ubhajatiswa kanjani. Nisafuna ukuchazela ngombhabhatisi ukuthi is biblical or is not biblical. Nisafuna ukuchazela ukuthi how to confess, how ngimukela kanjani. Sisafuna ukubuyela emuva, sisachazela abantu abasindiswa ngo1950. Hayi mfowethu, hayi. Othi kahle kahle ngaba yinina enifundisayo, kodwa hayi senginotisile kusho uPaul ukuthi kwanina nje nisafuna ukufundiswa ezinto ezingama basics ngokukholwa. Sisafuna ukuqala phansi, umsindo ekhona namhlanje sisafuna ukuchazela abantu abasindiswa ngo1950 abathi bahambe nobhengu nochiliza nobanibani ukuthi lento uyishoya kusikho. Sisafuna ukuchazela abantu abasindiswa ngo1970 ukuthi akuvumi izono kini ngoba nina sena uNkulunkulu abane sachaza ama basics okukholwa. Uthi kahle kahle ngaba nina niyafundisa kodwa kusobala kwanina nje sadinga ukufundiswa. The reason why kunjalo is because abantu abatshelwanga ngoKristu, akambuliwe uKristu, batshelwa ngamasonto nezwe la kubo bakhuluma ingane kwani ngashawa izandla. Sinamayang layo namhlanje anibusisa ngezambulo kuba ngumsindo abantu bekunokuthi bahlaliswe phansi bakhuliswe kwazini uKristu, ambulwa bunjwe uJesu phakathi. Masikhuluma nge-spiritual maturity asikhulumi ngamavesi, asikhulumi ngokuthi uyasazi isiGreek nesiHebheru, sichaza ukuthi uyayazi uKristu wambula ufinyelele yini ebudodeni bokumazi ambula uKristu ngokuphelele kuwe. Kunezinto esizigwemayo. Angithi laba abantu bangakhulile kumazini uJesu kuze kube namhlanje mabazoshada kumele boqala emission. The reason why boqala emission because asibathembi ukuthi laba bazolalana. Vele uKristu abakaze bamthola basaba befundisa unosaba inkosi. That's why sibahambe ngapha ukuze bagcina bangalalananga. Uma bedlule emission ngesizathu sabukulanana asinaba abazalwane. Abakhule ngokwanele ukuthi we are not doing this, we don't need anyone to protect us because labantu abathi abadlule emission baneminyaka bakholwa kodwa sisabasabela ukuthi bazolalana. Hawu yeke bakamthola uJesu. Ngeke uKristu akakabunjwa abamazi uKristu. Ngeke siprotect abantu abathi basindiswa ngale minyaka bafuna ungena emshadweni ma sidozana nizoxola nihlale manje edrobheni khona niphelekazelayo. Kanti uKristu awungeke bafethu ngeke. Sisaprotecta nani ukuthi nizolalana? Awukahle nini. So namanje sisanibamba ngalezi ingane kwani, sisanibamba ngalo ngoba ngoba sisanibamba ngalendlela ukuthi wozani zokhuluma nathi uze emission uzokhuluma kuze kube namhlanje. Kanti siyogcina nini la sifika khona sazi ukuthi sikugqishile ivangeli, simambulile uKristu phakathi kwakho, hamba uyophilela inkosi. Sigayide wena uNkulunkulu uyakubona, God is everywhere. That's nabazalwana bafaka amaduku ngamasonto because batshela ukuthi uNkulunkulu usesontweni. Baze bafundisa ukuthi God is everywhere. Ukhona endlini yakho, ukhona etoilet, ukhona emotweni, ukhona emsebenzini. Ayisebenzi lokufaka iduku ngesonto. Ayisebenzi ukufaka imoya yothandaza. Mawungathandaza akekho yena uNkulunkulu. Mawusemotweni iginqika imoto, mawusemotweni mongcwele khuluma ukuthi thandaza, uzotshela mongcwele ukuthi linde sewufaka iduku. Lezi zinto siyakhuluma lezi ngoba phela sikhuluma ngoba ngakhulile ukwenzela ukuthi leli lungelo singalisebenzisi ukulimaza abanye ababuthakathaka. Ngeke silisebenzisa leli lungelo but sizama ukuchaza lento ukukhula enkosini, ukwazi uKristu ukhule enkosini. Masinabantu abasha, sinentombi nezinsizwa ifinyelela ayikhuliswa ngalendlela ukuthi makuthiwa kufika insizwa ethi ifuna umfazi sithi nang akhomba athi nangu sisihamba uyokhuluma naye, ayikhulumele mathi ukhona hambe yohlala phansi bekhuluma. Sibathemba uJesu, abathemba ngokwanele ukuthi they will keep ukwethembeka ngoba vela benzeli thina singekho thina. Sibayenza ba understand ukuthi noma yini eniyenzayo kuloshade enibheke kuona nizenzela nina nenzeli thina. Abazi ngcono ngoJesu nezinto abangazenza manje zoba affect in future rather than ukuhloniphana bahloniphe thina kanti le mshado into engeke bafethu ngeke man ngeke siphila kanje koze kube nini.
So we'll protect abantu abadala ababala iminyaka kwebenini. Si protect abantu abasindiswa izolo. Si protect abantu abasindiswa ngo-1970 kuze kube namhlanje. Hayi. Asimthemba ubrother no-sister abasindiswa uma bagibele emoto banikezana ilift. Wasingabathembi bazi uJesu. Abayisabi inkosi basaba amasonto nabefundisi babo. Laba mawufuna ukuyibona lento ekhuluma ngayo ukuthi into engekho. La maduku ngaphansi kwamaduku khona ama-extension balukile ngaphansi kwamaduku. Bese ngibuza ukuthi le mluku kubonakala nini? It's because uma bephathi neviki bayawaveza lama wave kodwa ngesonto bafaka amaduku. Izimfundiso zamadimoni. Because ingqondo yakho uthi uNkulunkulu ekuzizwe zakhe. uNkulunkulu akahlali kulezi zakhe ekhandwe ngezandla ngoba ingqondo once yakutshela ukuthi uNkulunkulu usesontweni unenkinga. God is everywhere. So lo nkulunkulu akomfakela iduku manje ngesonto kodwa phathe eviki ufaka ngama-wave ufaka yonke ufaka udaka kodwa ngesonto uba ingcwele wena umfarisi. Lento yenziwa abantu abangakhuli ekufinyeleleni ukwazini uKristu. Ukwazi ukuthi uNkulunkulu umoya. Ukhona njengoba sikhuluma la kuma social media platform. Ukhona amasilele, ukhona emsebenzini. So ke angikugqoki ukukholwa. Akusona uniform yangesonto. Angikwenzi mangiyothandaza. It's a lifestyle. Kunjengokuphefumula. Phefumula ngilele, phefumula ngikhuluma, phefumula. God is everywhere. Musukufarisa. Musukuyigqoka lento yokukholwa, igqoko impilo. It's a lifestyle. Ngabe nendlela yokukhuluma mawukhuluma. Kunabantu abazabashintsha ukukhuluma ehlikihla izandla hlanganisa amadolo. Kuba ngathi ukukholwa ukuhlikihla amadolo nokukhuluma ngephimbo elicane. Ngabafarisi nini? Abafarisi. Asikwazi kuze kube namhlanje sihola abantwana bakaNkulunkulu abasabehave kanje. Cha Nkosi yami, cha Nkosi yami mama, cha bengithi ngizobona ubaba. Cha angeke bazela. Khuluma ngephimbo lwakho. Musushintsha amathoni. Kuba ngathi mawushintsha ithoni moyengcwele uyasebenza. Yeke unishintsha amathoni. Musukhuluma ngesoprano, khuluma ngealto, khuluma into yodwa. Mawukhuluma ngebass udumo, mawukhuluma ngealto. Yeke lento musumuku-act into yokukholwa. The reason why we keep on doing this, uKristu akakabunjwa kithi asikafinyelele ebudodeni bokwazi uKristu. Khuluma ngephimbo lakho. Abanye ngabaphika nje uma ngababona bekhuluma bahleli namakhosikazi abo. Nina ningabafarisi. Kodwa uma wake wamthola uKristu, nganza kwethu uma wake wamthola uKristu, uyofana njengoZakewu. uJesu akazasho lutho kuZakewu. Kodwa wathi mefika kuZakewu, uZakewu wayibona ukuthi uyiqile. Lithi iBhayibheli uZakewu wathi kuJesu ngeyiqile mina. Ngendlela ngiyiqile ngiyabaqola nabantu. So because sekufikile inkosi ngidecide ukuthi ngizobuyisela into zabantu. uJesu angashongo lutho ngoba ngeke akuwe. Uqhubeka uphila noma kanjani inkosi ingakuwe. Ngeke. Kuyoba noshintsho kuba nendlela okuyiphatha kuba nendlela yokwenza. The reason why kuze kube namhlanje sinabantwana bafethu kuze kube namhlanje we are still debating kurongo ngani ukushada umuntu ongakholwa, kurongo ngani ukulala, kurongo ngani kuze kube namhlanje. Uneminyaka emingakukholwa le ngane onayo wayithola nini? Sinomama namhlanje abantu basinso ngo-1970 phakathi nendawo ushade nozwana kakhulu umgulugudu nje oshala amateksi unentambu ushupila emsimbeni ngawusebenza kwesicom lawo khala engcwele ama-T-bags lo ushade umntwana kaNkulunkulu uyekholwa ngeke. Mhla uKristu wambulwa kahle kuwe ngeke ubusiswa indoda njenganaNkulunkulu ngeke enhlobo sidala. Awumazi uJesu. Awukhulile ngokwanele ukunderstand ukuthi angikwazi umntwana kaNkulunkulu osindisiwe ngiyigugu embusweni wasekhaya. Bese ngihamba ngiyolala nendoda efaka ama-T-bags ephuza imbiza izokhipha insila ekhiphela kimi. The reason why we still explain this thing. Sinabantwana bakaNkulunkulu ababanga umsini bankeneneza bashaya ama-chorus kodwa they are not spiritually matured. Asikhuluma ngezilimi. Sikhuluma ukwazi ukuzazi ubugugu bakho bokuzazi ukuthi ngiyakholwa ngisindisiwe. Angikwazi ukuwela ehlazweni ngiyokwenza icovenant namadimoni abantu abangakholwa. Sizathu salokho ukwazi ukuthi lithi ohlangana nenkosi baba moya munye kodwa ohlangana nesifebe abanyamenye. Ukwazi lokho ukuthi molala nomuntu wenza icovenant ikhona ukuguidayo ukuthi angikwazi ukuyolalana noma ubani because ngenza icovenant ezohamba isizukulwane isiyondulana nabantwana bami. For that information yona ekubambayo kunomfundisi noma engekho.
Koza kube namhlanje osisi bethu bakhuleliswa wohunta abantu amezinye brand ngathi badla iphina butter bekholwa besindisiwe bavutha bhe. It's when you realize ukuthi abantu abakhulisa ngwazini uJesu bakhulisa emasontweni baguthi kakhulu ukupractice imikhuba yamasonto but they are running away from the kingdom. Ngoba noma ungayigcina lemngani kwanza samasontweni ngeke ukwenze lutho. Egcineni kosuke ubhubhu uyolala nezango mnososobale sokwe noma gejegeja nonana. Because this thing ifuna thina siyibandla singabantwana bakaNkulunkulu siphelele kwazini yena. Kunezinto angeke saqaka ngazo kuze kube namhlanje. Sanibonani. Angazi noma vese ngiwafunda ngiwaqede. Ngoyeka futhi maningi amavese kodwa ake siyeke kanjalo ngani zakwethu ma kukuhle enkosini ukuthi asiphinde sibuya nophathusi ubuya na but spiritual maturity. Asikhuleni kwazini uJesu. Kristu abunjwe phakathi kwethu. Sazena namandla okuvuka kwakhe. Kunezinto angeke sayikhuluma ngeke siba ngumsini ngayo yonke lezi ngane kwami. Kunezinto angeke nje kusahlala ama debate uxoxa ngazo. Sanibonani. Ngenani bafethu sixoxe bese siyathandaza. Sonla but proving a point nokukhuluma size sithi sifuna ukuprove ama points about delivering a message kubantwana bakaNkulunkulu. Nanokuthi ke ekukhuleni kwethu ila we discover khona mawufuna inkosi we discover wona ukuthi ubani in this kingdom. Musokuba ichurch goer. Kuze kube namhlanje sakhuza abantwana bakaNkulunkulu abatshontshayo emsebenzini. Sakhuza abantu abatshontsha ama-orange, abatshontsha ama-tissue, abatshontsha nama-stationery. Sisakholwa sisalo lezi inganikwane nje. Kuyoba njani mhla kufika la khona sihlaselwe enyameni. Survival. Silwa izinto engabasadlula kudala kuzo. Bagcwele la. Manje basizophuma la kulife hamba uyongena la. Ngizobathola bakutshela ama but 3 dimension of glory. Usiza ngana ama dimension ufuna ukwazi uJesu. Uthi angiliqedela mhlamba ngamabomu leli verse ayibafowethu. Lezi izinto mayikhuluma ugcina udabuka phakathi nendawo ngoba lezi intshumayelo egcwelela unamntwana kaNkulunkulu obusiswa nje ukuthi iyambula liyancikuambulani. Ngoba isambulo esingaphezulu konke uKristu esambona ewumuntu ukwambulela lokho imfihlo lemfihlakalweni. Aseke isambulo esidlula lokho ukwazi uJesu. Sikisambulo esidlula lokho. Isambulo sifuna ukwambulela uKristu. Umlande elenge emthini ohlazi enqunu. Umlande abaprofeti bekhuluma ngaye ukuthi weshayiwe welinyiwe emhlanje. Sambulela uJesu elenge emthini. Ayikho enye into engaphezulu kwalo. Asikisambulo esedlula lokho sokwazi uJesu. Ama-church goer kuba ngumsindo kuze kube namhlanje. Ayikho ngibusiswa yini mina mawuzongitshela ngembongolo ezalandwa ubani lo uSawuli. Ngihlala nami nembongolo zikaSawuli mina. Bese insimbi sithi zwi kuthi uNkulunkulu egcwele agcwele khulunywa ngembongolo. Abafethu ningixolele mina lezi ngani kwana kanhlobo lezi intshumayelo zobumnandi la khona at I want to speak about uIsrael ma edlula uIsrael hayi kodwa mina hayi kodwa ungwazi uJesu ungwazi uKristu fana nalento ukuthi lithi iBhayibheli uJesu wafica abafundi bedoba. Lithi wathi iBhayibheli bashikile ubusuku bonke bangabambela ukuthi wasethi ukubona phosana amanete ekujuleni. Kunentshumayelo lapho. Kunentshumayelo lapho kunentshumayelo. Ushumayelo zosuma ngeenyawo. Qhubekela ekujuleni. Siqhubekela ujuleni bathi amanete la. Utshela abantu ngenhliziyo ezimbi ungathetheleli ungabi noxolo abanalo uthando banomsindo kuyaphikisana kunobufebe tshela nabantu ngereality yakani kusitshela ngokujula kwamanete asiphethe amanete la
Bazalwane ngeke. Ke khulumani bafethu asinamona. That's why ke noma ngathi ufundisa kangakanani kulesi sizukulwane sanamhlanje ukuthi madoda yekaningani kwabo. Yekaningani kwabo. Krishana abantu uChrist bakuzwa. Bafuna ubatshela ngomthombo. Ukhuleka abantu abanenhliziyo ezimbi, abanye bahlala namathumba kanti bakhonza kwamasango. Inhliziyo ezimnyama. Ngeke bafowethu. Yabona kunezinto okugcwala abantu ku10 but here come the man of God. Azositshela ngosawoti wafakwa lapha kwakuna ngeke bafowethu ngeke. And lezo zinto ke zokuthi ningamfuni uJesu izona ezinenza ukuthi bakwazi ukunidukusa kalula. Basachaza lawo mosawoti la esophethe ukudayisa. Esachaza lamaqabunga afakwa emanzini amara ezana lezi sample ngoba animfuni uJesu. Akekho umuntu onganidukisa vese uJesu yena yedwa elenge emthini ohlazo. Akekho. Fisa ukumemezela namhlanje ebusuku kubonke abantwana bakaNkulunkulu. Soliyana bafowethu. Sifuna ukumemezela namhlanje ebusuku bonke abantwana bakaNkulunkulu abalana balalela. Yekele ingane kwanifuna inkosi. Yekele ingane kwanifuna uJesu. Mawungakamtholi spend isikhathi emthandazweni, inkosi ayizambule kuwe. Thandaza, uNkulunkulu ufuna wena, ufuna ukwazi wena. Hayi lo mfunela ukuthi azokushumayelisa, sisho loyo. Yazi inkosi akavele uNkulunkulu Kristu ekuwe abunje phakathi kwabo. Uyavela naseyikhathini zokuhlupheka kuwe. Uyavela naseyikhathini zokuhlushwa. Lento leni ikhuluma mahala malithi sambiswa kwakhe abantu basebebona yiki into abazoyibona ngoba niphethe isawuti namatshe nezikhali zakwabantu bani inkemba kaDavid. uKristu akekho kini. Kodwa makwathola uKristu kuwe nekhathi zokuhlupheka kuyobonakala, nekhathi zokuhlushwa, ikhathi zokuzingena, ikhathi zokweswela. Uhamba ubheke kuye ngumqalisi nomphelelisi. Khali inyembezi kodwa ngiyazi inkosi umile ngakimi. Mawumi ngakimi angisweli lutho nakho konke. Uyambonga kukho la yocomplain khona. Soliyana bafowethu la ngazi noma ngisezwakala yini. Anga noma ngisezwakala ningane zakwethu. Sanibonani. Awu nakuya. Sekunjalo bafowethu. Sanibonani. Sekubhedile ngane zakwethu la. Ngiyacela bafowethu sikwazi ukuqhubeka ebumnyameni kanje. Lo gesi lona masonjena. Sanibona. Sizovala bafowethu. Ngoba kumnyama kanje. Sanibonani. Sebumnyameni. Asivaleni bafowethu, sanibonana, asivaleni. Wasiqhubeka sinje bafowethu soza no part 2. Sanibonana, ngicela ukuvala bafowethu liyana la. Lizoduma futhi. So buya futhi ngomgqibelo. So buya futhi sizoxoxa bafowethu. Futhi makukuhle enkosini sengabuya nakusasa. No alilihle izulu bafowethu liyana njengoba ngikhuluma nani. Angithanda ugesi sohambile kumnyama. Liyana futhi ngaphana ngicabanga ukuthi kuyazwakala. Siyabonga mfethu ngiyanthanda kakhulu uNkulunkulu omusa anibusise makukuhle siyobuyela kusasa noma siyobuya ngomgqibelo
Ngiyanthanda bafethu. So ubuya sikhulume ngayo le topic. Ekukhuleni kwazini uKristu. Ngizoyi-uploada manje ku-YouTube. Sabonga kakhulu bafethu, ngiyanithanda, laleni kahle. Egameni likaJesu. Amen.